Sanibonani. Ake ngikhulume-ke manje, eyi ngodaba olubucayi kakhulu, olubalulekile futhi, olubalulekile futhi. Ake ngikhulume nalabantu laba abathi uma befelwe zihlobo zabo noma kufe umuntu wasemndenini ngendlela abangayiqondi, bese bayahamba baye kulaba abanamanga, bafike babatshela amanga, babenzisa amanga futhi. Ake ngikuxwayise-ke nina enicupha amathuna, angisho ukuthi ungalicuphi ngoba inkolelo yakho vele leyo, kodwa-ke ake ngikuxwayise. Mina kunomuntu engangimazi owaseMalawi, wayewumngani wami owangixwayisa mayelana nendaba zokucupha ithuna, ukuthi abantu bagaxela kanjani ey'ndabeni zokucupha amathuna. One, uma ngabe bekutshela ukuthi umuntu ogangile mhlambe kungaba yilungu lomndeni noma mhlambe awazi, wena uthukuthele ufuna ukuziphindiselela mayelana nelungu lakho lomndeni elilimele ngendlela elilimele ngayo. Kungenzeka uthakathiwe, kungenzeka weqisiwe, kungenzeka udutshuliwe, kungenzeka ugwaziwe, kungenzeka ucuyiwe, whatever lokho kwenzakele. Kodwa wena-ke usuyahamba-ke manje uya kuloya kuye uyothi akakucuphele ithuna. Mangabe kubuza lo ukuthi njengoba uzocupha ithuna ufuna kwenzakaleni, lalela-ke iphutha nina enicupha amathuna enilenzayo. Uvele uthi wena ngenxa yokuthukuthela uthi ngifuna umndeni wakhe wonke one by one ulandele lo wakithi ongasekho noma lo mntanami ongasekho, kusho wena. Angeke uphindele. Ngifuna umndeni wakhe one by one bafe belandelana bonke. Ngifuna kuvalwe ngehlahla, kuqothwe imbokodo nesisekelo, kusho wena. Lalela-ke inkinga-ke wena ongayibonanga ngokusho njalo. Ukhohliwe ukuthi nawe nomyeni wakho ney'ngane zakho ningamalunga omndeni. Njengoba uthi kuvalwe ngehlahla nje, nawe uyidlela ndawonye naleyo ndawo, naleyo ndawo leyo okuzovalwa kuyo ngehlahla. Uke wacabanga lokho? Vula ingqondo. Mawuthi akuvalwe ngehlahla, kubalwa nawe wena osenyangeni, wena okhipha imali othi akuvalwe ngehlahla, nawe ubaliwe lapho ngoba uyigazi lalowo muntu loyo. Kusenokwenzeka umuntu wala ekhaya ufile, umuntu okhiphe inamba namba, umuntu wala ekhaya kodwa yena akabulele. Ukhiphe nje inamba namba kuphela bese uthi wena kuvalwe ngehlahla. Nawe ubaliwe kulelo hlahla lelo, uhlala ukwazi lokho. Ngiyabonga.